All right. Now, can we quickly go to 2 Corinthians chapter 2? This is a word verse 15 and verse 14. That's my text for today. Isihloko engikhulumela phezu kwaso iba iphunga elimnandi likaKrestu. Bheka umakhelwane wakho, say Maki. Say neighbor. Iba iphunga elimnandi. Maki. Ukhuluma nawe umfundisi. Njene Maki ukhuluma nawe umfundisi. Uthi iba iphunga elimnandi. Okay, can I just read 2 Corinthians chapter 2 verse 15 no verse 14. Khona oliphethe lesizulu ngizocela ukuthi angiboleke ophethe lesizulu. Now thanks be to God who always leads us in triumph in Christ and through us diffuses the fragrance of his knowledge in every place. 15. For we are to God the fragrance of Christ. Underline that. Among those who are being saved and among those who are perishing. Tholwa udumo lonke malube kuye yena osiholela odwendweni lokunqoba. That's the meaning of this scripture. Bese lithi in Christ Jesus ukunqoba kwethu kuKrestu Jesu, and through us diffuses the fragrance of his knowledge. Out of impilo zethu kuphuma iphunga, ukhiqiza iphunga lolwazi ngoJesu Kristu. Empilweni zethu mele makukhiqizeke kuphume iphunga elimnandi, iphunga elimele uKristu, iphunga elirepresenta uKristu. Amen. Are you with me this morning, bazalwane? Hallelujah. And then verse 15, for we are to God that fragrance of Christ. Siyiphunga elimnandi kuNkulunkulu. MasikuKristu siyiphunga elimnandi. So kubalekile ukuthi sigcine sileli phunga elimnandi kuNkulunkulu. Hallelujah. Now let's just talk about iphunga nje. You know ukuthi ngithe we are to God the fragrance of Christ. Iphunga elimnandi is progressively life-giving. Progressively life-giving. Umuntu oluka kamnandi asikhulumeni nje ngephunga in general. Umuntu oluka kamnandi. You know, mawuzwa nje simele simnandi. Now ubuso bakho buyancuma. You smile and you want to see ukuthi ubani lonuka kamnandi. Uzuncoma uthi eish unuka kamnandi mfowethu. Ithini iperfume yakho? Awu sisi wazwa nuka kamnandi. Iyangichaza iperfume yakho. Amen. Amen. And iphunga linamandla kakhulu. Iphunga elimnandi liyakhumbuleka. Ikukuthi ngisebenzisa iperfume eyi1 njalo. Ngisho ngingekho kuqhamuke someone else onukiso kwami immediately in your mind. Ngingekho uzofika kodwa isithombe sami kuphi emehlweni akho noma engqondweni yakho. Ngobani uyalazi lephunga. You can relate nale phunga olizwayo ukuthi ay man kwasekunuka umfundisi uNdlovu manje la. Uthi uyaqalaza ngikho kodwa likhona ofake iphunga efana nelami. Khona ogcobe iperfume efana neyami. Amen. That's how powerful is iphunga. Bathi amaphunga ahlukile. Kunephunga elimnandi bese kuba khona iphunga elibi. Thina uNkulunkulu uthi sasiyiphunga elibi outside uKristu. Wasithatha wasifaka kuKristu. Manje that we are in Christ sesiyiphunga elihle. Ngicela sishelele umfundisi basibuka izandla sangena. Ngizocela sizokhalisana la. No, it's okay. Ngicela sokhalisana la. Wena uzongena ngapha. Umfundisi mazibuko sicela uzohlala la. Amen. Mshayeleni izandla lemkhuthazo. Mshayeleni la sahlala ekhaya. Amen. Akahlali bazalwane umshayi azahlale phansi. Hallelujah. Siyabonga. As I was explaining ukuthi amaphunga ahlukene. Kunamaphunga amabili. Iphunga elimnandi nephunga elimbi. Thina esasisezweni singakazali noKristu sasiyiphunga elibi. Kodwa ngoJesu Kristu samkela umusa. SesikuKristu siyiphunga elimnandi. Hallelujah. We are a sweet smelling aroma unto God. Now amandla ephunga
iphunga elimnandi lixoshe iphunga elibi. I will prove it kuwena njengamanje. Iphunga elimnandi linamandla ukuxosha iphunga elibi. Mawuya endlini encane, asikhulumeni nje bantu abantu. Mawuya endlini encane uyokwenza leyo nkonzo. Ene nawe ikudida wena mnikazi wayo. Uyithola usushintsha ebusweni, you know. Bese immediately udumela ini. Uthola ukuthi awaqedi ngisho uqedi kwenza umsebenzi. Kodwa ngoba usuxakwa yilento lalephunga. Bese uhosha ini i-air freshener. Uyifuthe bese uyarelaxa ngoba iphunga selimnandi. Sometimes ususabe nozodlula eminyango ukuthi uzothi hey lo muntu olaphakathi. When you are in a public kune queue, you know ukuthi mayingekho i-air freshener uyayu reach to your back ngoba usabela ukuthi bawuphuma bonke labantu abala nozongena la uzongenela kulento oyishiyile la. So you want to make sure ukuthi uhamba ushiya indawo iyiphunga elimnandi. Are you with me this morning? Amen. Hallelujah. Amen. Now again, let's just picture this scenario. Sihleli ekhaya emakhayeni kini nihleli. Let's just say it's Christmas. You having a Christmas lunch. Kudekiwe itafula izidlo nihleli nonke abancane abadala. Kumnandi, you are engaging, you are fellowshipping. Bese kuba khona oyedwa ophunyukayo. You know, let me tell you something. Come on, uqala ubone ama facial expression ukuthi sekukhona into engenile, into ibingekho. Uqala ngokubona abantu benza nje. Baqala bahogela. Uyabona ukuthi hayi man sekhona ukuxuba. There's another sekhona elinye iphunga ebelingekho la elingajwayelekile. You know, bese yaqala mangabe kuubaba wasekhaya. Makhona ingane encane usheshasho yena athi mama yakhe awumbone ngathi usemoshini. You know, and mind you uthola ukuthi umntwana bakithi innocent akazi lutho ngale phunga elishintshile kodwa ngoba she's the least in the table uthola ukuthi yingwenya uyubaba odidelile. You know, bese athi ayisulela kumntanakhe. You know, and wonke umuntu bese ya relax etafuleni. Lokhu yena uyayasho uqala yini manje nukayo hayi bafowethu uyosuka edidelile. Iphunga elingekho mnandi ke linjalo. Picture yourself. You don't want to be like that. Endaweni oyifice ine harmony. Endaweni oyifice inothando. Endaweni oyifice kumnandi kujatshulwe. Makufika wena kushintsha i-environment. Iphunga ebade limnandi. Libekezeleka kumnandi. Kufike wena kushintsha izinto. Be careful not to be that type of inyanga yabantu besifazane ngivumeleni ngikhulume ngabantu besifazane. Umuntu wesifazane udalelwa ukuthi kube yiphunga elimnandi. Makukhona wena kube nomehluko. You know mangabe abanye benisenganile senivakasha iba umakoti you know mangakafiki wena khaya umamezala athi kodwa umakoti ufika nini ngoba uyazi mase kufike wena kwathinta isandla sakho yonke into iyashintsha. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu asakhe bathandekayo sibe yilelo phunga elimnandi. Allow me this morning quickly you know to draw. There are two, in fact there are more than two women that are my favorites in this season. I have three women kodwa namhlanje because of time ngizothatha nje two. Allow me ukudraw from ngizoqala laphayana. Let me start with Abigail. Okay. Abigail story sakhe is found in 1 Samuel chapter 25. You can study the whole book at home, but now I will just narrate the story to you. Abigail was one of the women who was married to Unabal. Unabal was a very, very rich, wealthy man, but harsh. iBhayibheli limchaza ezindoda eyayiharsh. You know, indoda limchaza ngendoda that was evil in his doing. Uyababona labantu abathi mabenemali bese babuswa imali. Umuntu aphakama ngabasamazi umuntu ukuthi uyini simply because usenemali. Akekho ngangitshela mase ngishilo kuba njalo. Uyabazi labantu abahamba bayikhukhumeza. Wayeyileyo ndoda ke le uNabali. Abigail iBhayibheli imali imchaza lithi he was a woman of good understanding. Awuthi umuntu osifazana okhona I'm the woman of good understanding. And she was beautiful in appearance. I would say I'm beautiful.
Yes, kahle kahle uAbigail wayeyiphunga elimnandi. It happened. Now listen to the story. Listen to the story. uAbigail kwathi uDavid ethumele 12 of his servants endlini kaNabal kumyeni wakhe. The whole time lo myeni lo wayinezimvu enama-camel. So in the world during the times beyilusile in the wilderness, abelusi babevikelelekile ngoba there was uDavid namabutho akhe. Akukho nokodwa kwalahleka, akukho neyodwa imvu yantshontshwa. Akekho noyedwa wafika waba attacker because they were in the presence of uDavid namabutho akhe. Kwafika isikhathi sokuthi abalusi babuyele nemhlambi yonke babuyele ekhaya. Mabebuyela bafika uNabal wenza umgidi, wenza ifeast, uhlabile about 300 sheep wahlabile. Kuyabuswa kuyasina ezwe uDavid ukuthi ziyabuya ngale. Bese yathumela these 12 young men ukuthi aziye lapha ekhaya Nabal ziyomgreeta, and igreeting yakhona I like it ngoba inenhlonipho, iyamnika uNabal indawo yakhe ezisikhulu. uDavid uthi hail all you prosperous one, favored one. Uyabona ukuthi uDavid as anointed of God as he was, wayemazi umuntu, wayemazisa. You know, uDavid wayemhlonipha umuntu. Nakhona ke bafika bathumela badlulisa message ukuthi to David, uDavid uthi sizocela ukuphatheka kwidili. Wathi uDavid ubani loyo? Uzalwa ubani? Owakuphi esefuna ukuzophatheka? Wabaxosha wathi hambani. Kanti one of the servants ziyezwa this conversation, zigijime ziye kunkosikazi kaNabal manje uAbigail, zifike zithi master ubaba ngale usekhulume harsh with the young men athunyelwe uDavid, and the whole time silaphendle wayesivikelile uDavid, wayesiprotectile, and njengamanje akhulumanga kahle manje. Immediately uAbigail, being a woman who reverence God, who fears God, umuntu wesifazane oyiphunga elimnandi, wabesakha isu. And the issue wabiza wathi yona le 7 wathi ungasaphuthumi maseko ngofetha amadonki, wathatha izinkwa about 300 bread, waloada iwayini, waloada hayi ukuthi ngisengithi hambani ke loada namawayini, kodwa wathatha wafaka ukudla ifeast, wafaka inyama, wafaka izinko konke, balayisha. Wayisethi uAbigail lapha kamtshelile umyeni wakhe ukwenza lokhu, kwenza ne7. Uthi gijima ke wena, hamba phambi kwami uyovimba impi, ngoba abantu mabebuyele emuva the 12 young men ababethunyelwe bafika bemtshela uDavid, ulaka lwavuka ukuthi ubani lo ngithi ngimhloniphile ngazenza ngamncane ngibe ngimkhulu kunaye, kodwa ngazehlisa ngazenza ngamncane kuye bese ngidelela kanje. Bahosha inkemba lonke, kuthiwa wonke ibutho lahosha inkemba yakhe, about 200 men ahosha inkemba, agibela amahakwakiwa khona kuyohlaselwa. And the plan was mabefika to destroy everything endlini kaNabal. Wagijima umsebenzi, wagijima, wayibona ibutho laDavid impi ihlasele, wagijima wafika, and uAbigail wayelandela ngemuva, wafika wabamisa wama. Bafika nekhemeli kaAbigail, wadilika, wayeinyaweni zaDavid. iBhayibheli lithi wafike wabhawa ngobuso phansi enyaweni, wathi if I may found favor before you. Waxolisa wathi ngiyaxolisa ukwenza isenze sibe senziwe umyeni wami. Yabona umuntu wesifazane oyiphunga elimnandi, omaziyo uNkulunkulu futhi omsabayo uNkulunkulu, ukwenza kwakho awuxovi mawufike sekuyimess, kodwa wena uza namasu, udala ama-solution ukuthi ngingamsiza kanjani lo muntu osenkingeni. Awuthathi inkinga yakho uyohlekisa ngayo, awuthathi inkinga zomunye umuntu wesifazane uyoyineka in the platform, uyoyiposta ko Facebook, awuhlekisi ngayo. Awuhambe ukhuluma kabi ngayo, kodwa ube yiphunga elimnandi, you mend isimo, uyangenelela. How can you be of help when God created woman? And in the Old Testament, after siyazi ukuthi umuntu wesifazane wakhi irib lakhishwa kuAdam, uNkulunkulu wamlalisa kuqala uAdam, wathi mayiselele wa-operate, wakhipha irib out of the man, wakhanda umuntu wesifazane.
yini ngoba uthi kushoda umsizi sengikwenzile konke kuhle ngikudalile konke kuhle kodwa khona into eshodayo kwakushoda umuntu wesifazane ipurpose yokudalwa komuntu wesifazane is to be a helper uba umsizi oyiphunga elimnandi everything that we do konke okwenzayo ukwenzela uNkulunkulu. Question is zihlole zibheke ukuhamba kwakho ngabe uyathokoza yini uNkulunkulu ngawe uyiphunga elimnandi yini wena lama ufika khona estradini bangakhuluma kamnandi yini ngawe. Hey, wathi uDavid mayesezwile uAbigail ukukhala kwakhe nokunxephezelela umyeni wakhe inhliziyo kaDavid yathamba yasisiyasamukela isixoliso yasiyamrelease yathi go, may it be well with you, may it be well with your household. Wahamba mayebuyele ekhaya ufika siyabuya zamporoma ivolume high, you know, mayisuzu ola mayisuzu ya, you know, umnandi udali umanzi umyeni wakhe. Bese ke umuntu wesifazane uoperator in the wisdom of God. Uyakwazi ukuobserve ikhathi ukuthi angithule manje. Sakuyisikhathi ukuthi ngikhulume ke manje. Naye wathi mayifika waobserve wayesethi akusisi isikhathi esiright sokukhuluma nomyeni wami. Angimlinda abe sober. Ngizokhuluma naye kusasa ngoba lento engifuna ukisho kuye. Ngifuna ingene ijule. Ayibone isenzo sakhe so he can repent. Nangempela bavuka ekseni waya kuye wathi mnyenama wenzanga kahle awenzanga kahle uyazi ukuthi lo muntu omxoshile wamncisha ukudla uyazi ukuthi ubani inkosi egcotshiwe uNkulunkulu leyana ukhulume kabi with the anointed of God and ngibavimbile sebeza destroy everything esinayo wadabuka kakhulu iBhayibheli lithi inhliziyo yabalikhuni so ukuthi akakhonanga ukuphila after 10 days uNkulunkulu himself struck him dead ngoba inhliziyo yakhe yabopha yalikhuni kakhulu wafa. Guess what? uDavid wathi angezwa nje ukuthi ufile uNabali wathumela wathi ngilandeleni uAbigail wangena kanjalo waba yiqueen wangena kanjalo in the palace ngoba iphunge lemnandi into yenzayo you might think ukuthi you know uyenza nje it does not count. Record in the book of Chronicles liyofika isuku la khona iremembrance iyofika kuthiwa loya umuntu wesifazane wenza wambona fit to be the queen wathumela wathi akalanjwe. uAbigail is one of David's wife queen. Hallelujah. Now again allow me to draw uDorcas. I love uDorcas. Story cycle uzosithola in the book of Acts chapter 9. Bhala phansi uzofika ekhaya ufunde Dorcas chapter 9 from verse 36 kuya 42 uzofika ufunde ngaye. uDorcas kwakuumuntu wesifazane owaye iBhayibheli malimchaza lithi she was a woman full of good works and charitable deeds. Wayeyiphunga elimnandi emphakathini, wayethunga ngegift uNkulunkulu ayemphe yona izandla zakhe, wayethunga ama-tunics ethungela bonke abamphofu in the community, wayesiza omakhelwane abashonelwa abayeni ebathungela impahla zokugqoka. You know it happened ukuthi uDorcas wagula and what wagula kakhulu waze washona. What may shona the community, the very same people at the bathungela impahla bakhala bathi Lord no hayi uDorcas akakwazi ukufa akakwazi basukuma bahlangane isililo sabo sakhuphukele emazulwini baqeda bathatha action bayafuna a man of God la ingakhona baya in the nearest town eJoppa la bavitsa khona uPeter bafike bathi man of God there is a situation a woman eyiphunga elimnandi is dead. uPeter washiya konke wahamba nako wabuya wathi mayefika bamkhuphulela
phezulu erumini la elaliswe khona uDokazi. Wathi uPeter, okay, anizungena ke nina enililayo enikhalayo mani, ngoba you know what, when you are expecting God to move, when you are expecting a miracle, you need to remove abantu abane doubt, because the environment needs to be conducive. The environment ayifuni doubt, environment ayifuni fear. Mawufuna uNkulunkulu wangenelele enza ama miracles, you want the people of faith to stand with you. Hlola bangani when you are believing God for a car, ukuthi bathini banokuthi ayiyabiza uzokhona nje kodwa uku-afford installment, izoklini izokhama, i-interest rate uzwile ukuthi ithini, hayi ayongcola abozama ithezi, yekele le moto oyifuna inkulu kakhulu. You don't, when you are believing God for imshado, you don't want to hang around abantu abathi yeyi bayabulalana amadoda, yeyi amadoda igebengu izinja. Don't hang around people ababunga abantu besilisa ngaleyo ndlela. If you are believing God for umshado, you stay positive. Uyasho ukuthi uNkulunkulu mina uzongipha umnyeni owecebo lakhe esizokwenza naye umsebenzi kaNkulunkulu, sinikeze uNkulunkulu udumo. You need people around you. No Peter wabavalela ngaphandle babekhala, wangena iBhayibheli lithi wasondela eduze kwakhe waguqa. Ngoba sometimes it's okay, anginankinga nabazalwana abakhuleka bemile, kunezinto oyithola ukhule kumile, but hey child of God, kunesimo esidinga ukuthi wehle uye edolweni uguqe uzothi baba wethu osezulwini. Kunesimo engeyishintshe in our lives. Sakhuleka sihlele etafuleni esitulweni isibhala u4. Kunesimo engeyishintshe usakhuleka uhlele embedeni. Yes, it's cold. It's 5 o'clock. Yes, it's cold. It's 6 o'clock. Vuka umbathe igawuni yakho usukume ushone living room away from abantu abalele, uvuke and take the position of umntwana kaNkulunkulu and go on your knees. Going on your knees is a sign that says I surrender all unto you, oh God. Ukhuleke ubaba wethu osezulwini. Hallelujah. Hallelujah. Wasondela uPeter kulo muntu wesifazane wayeselele phansi, wakhuleka, waqeda walula isandla sakhe ngokukholwa, wathi Talitha arise. Wavuka kanjalo uDokazi akasakwazi ukuyikhulumela, ulele ufile, kodwa imisebenzi yakhe, kodwa izenzo zakhe zamkhulumela, yena engasakwazi ukukhuluma. Nawe utshala imbewu. Question is, ijani lembawo imbewu oyitshalayo? Yeah, uzovuna. Yonke into oyenzayo manje ungacabangi nje, uzovuna. So fika isikhathi sokuvuna. The word of God, it says as long as the earth remaineth, seed time and harvest time, winter, cold will never cease. Amazwi aphuma emlonyeni wakhe aye emhlabathini ayoba yimbewu. One day uzovuna. Indlela okhuluma ngayo nabazali bakho imbewu. One day your own children will speak to you like that. Question is, uyathanda yini? Uzothanda yini ukuvuna lento leyo? Oh my God, help us Lord. Linjani iphunga lakho? Awuyinuke manje unukani? Ungasho ngoba uzosuka ukuthi omunye amakhwapho omunye unukani. You know, zihlole wena ukuthi lakhe iphunga linjani, iphunga lakhe esikoleni, linjani iphunga lakhe estafroom, linjani iphunga lakho you know in the workplace, omakhelwane bakwazi njengephunga elinjani. Oh my God, uthi mawuyinuka uyajabula, ilekujabulisa ingwawena iphunga lakho. May we all be the means of dispensing the fragrance of Christ. All of us, I pray. Those who are watching us online on YouTube, those who are watching us on Facebook, I appeal to you this morning. Awube yiphunga elimnandi. Sonke may we dispense the fragrance of Christ. Abantu bayizwele imfudumalo bakhona thina. Abantu ba relax masekhona kuthina ngoba bayazi ukuthi sekufika umsizi. Even isimo ebesingekho right sesoba right. Amen. I love you very much. May we all stand and be a sweet smelling aroma unto God. Hallelujah. Can we all stand this morning? I love you very much. God bless you. I don't want to embarrass you right now. Where you are standing, everyone with eyes closed, just
Phambisa nje isandla sakho la ukhona uthi mfundisi khuleka kanye nami ngibe iphunga elimnandi. Angeke ngikubize futhi ukuthi uze la phambili. We'll just pray sonke siyibandla. You know ukuthi lento le esicima iphunga elimnandi empilweni yakho sizoyi uproota. Anything that God, I see that hand, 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 I see that hand. God bless you. I see that hand. Okay, I see that hand as well. Ngicela nehlise isandla senu. Sisithembe ngicela uze ngaphambili. You want us to tend to, oh God, we shall tend to. Like the sons of Issachar, oh God, we will know the times and the seasons and align ourselves to that which you are doing. Not just Tina, but in 10 years we shall be aligned, oh God. The community around us shall be aligned to you, oh God, to surrender to you, oh God. Saying hallelujah to you, King of glory. My God, we are meant to worship you. You have made us that we may worship, oh God. Let everything that we are, oh God, give you praise indeed, King of glory. Do a new thing indeed, oh Father. We are leaning into it, oh God. We are saying yes and we are partnering with you again, oh Lord God. Have your way, King of glory, in the name of Jesus we pray. Amen and amen.